Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele ekuseni nje. Webafowethu, nazi iy'ndaba lapha zithi-ke uMabaso lona ebewumdlali webhakaniya, kungenzeka simbone lapha eMpofaneni ngoJanuwari kanje. Njengoba nje izovula nje i-transfer window ngoJanuwari, kungenzeka simbone egijima lapha kwi-Kaizer Chiefs or ku-Sundowns. Kodwa nje iy'ndaba ey'threnda kakhulu engicabanga ukuthi abaningi bayay'bona noma bayazizwa ilezi ukuthi engagijima kwi-Chiefs. Amathuba nje impela o-80% to 90% lapho, chances, yabo. Umbuzo enginawo wey'ngane zakwethu ukuthi-ke siyi-Kaizer Chiefs, angiphiki uyi-striker esi-right esemgangathweni esezingeni nje impela eliphezulu, yabo. Kodwa umbuzo enginawo-ke ukuthi siyamdinga yini? Siyamdinga yini? Ngoba engicabanga ukuthi i-striker sinazo y'ningi kakhulu kule sizini. Angicabangi ukuthi i-striker sinye siyasidinga, yabo. Sino-Du Preez engicabanga ukuthi naye u-Du Preez lo esinaye akayitholi i-game time kahle, yabo. Sibe noSilva, uSilva naye uyadlala, yabo, uhlezi ekhona. Sibe no-Ighodaro, yabo, naye uhlezi ekhona isikhathi esiningi. Sibe nomfana omncane esisanda kumbona nje, uBathman, yabo, naye uyasifuna i-scheme. Sibe noDuba, yabo, naye futhi uDuba uyasifuna i-scheme, yabo. Sibe noMayo, yabo, noma-ke uMayo ekwiLoni, yabo, noma-ke uMayo ekwiLoni. Yabo iy'trayikha esinazo zingakanani bafowethu? Kube noMorris engicabanga ukuthi yena uMorris bazomkhulula ngoJanuwari, yabo, bazomusa kuLoni kanje, yabo. So engicabanga ukuthi hhayi kugcwele laphana for ey'trayikheni bafowethu. Ngeke sibe ney'trayikha eziwu-7 ethimini eyi-1, hhayi. Ngicabanga ukuthi mina if simsayina kuzobe ku-useless signing lena, yabo, hhayi, ngokubuka kwami, yabo. Yena umjito umnandi kuwukuthi thina asisidingi thina lapha ko-Chiefs engicabanga ukuthi sidinga u-number 10, yabo. U-number 10 esimdinga i-playmaker, nguye umuntu esingenaye lapha, umuntu ongekho selfish, nguye umuntu esingenaye lapha, yabo. Ey'trayikheni eyi bafana ngeke kugcwele, hhayi kugcwele bafana, eyi ngeke kulunge lapha. Kuwukuthi phela ngeke siy'thathele iy'nqumo, kodwa nje mina angiboni sisidinga i-striker, angiboni ukuthi, angingazi-ke mhlampe abanye bethu babona sisidinga, yabo, babona sisidinga. Kodwa nje eish kuzoba nzima, hhayi nibe nosuku oluhle y'ngane zakwethu, sharp.